Khona into engifuna ukuyitshela abantu khona into abantu engifuna ukubatshela yona, I'm sure bayayazi kodwa baye benze sengathi abayazi. Emlandweni asinaso isangoma somuntu wesilisa noma somuntu oyindoda. Asinaso futhi isangoma somuntu, I mean asinayo futhi inyanga yomuntu wesifazane noma yomuntu wesimame. Uma bekhona babasikasa noma kwenzekile wabakhona babesikasa ngoba indoda ayibi isangoma. Umfazi noma umakoti akabi inyanga. Kodwa siyabuka nje izinto zenzeka. Yikho nje sibona abafana noma amadoda engaphumeleli ahamba ayothwasa kubantu besifazane. Ungathwasa kanjani indoda uthwasisa umuntu wesifazane? Uzoba inyanga enjani noma uzoba isangoma esinjani? Ungayiba indoda into owesifazane mayothwasa komunye wesifazane noma eyothwasa endodeni. Kodwa ukuze kuqondane kahle bekukuhle ukuthi owesifazane eyothwasa kowesifazane owena kwenye indoda. Yikho qala sasingenazi izigameko zokuthi ugobela usethandana nethwasa. Kodwa manje sesinazo ingoba seyiphambene izinto. Angazi noma kuyezwakalani ukuthi ngizama ukuthini. Siyabonga.